We listen, we don't judge. We listen with no judgment. Indaba ka-Anonymous osibhalele namhlanje ifundeka kanje. Wangigila umuntu wesifazane. Ngiyabingelela kuwe ntokazi nakumphakathi wala ekhaya. Kuthe ngo-2021 ngangibheke edolobheni ngihamba ngemoto. Ngahlangana nalosisi owayemuhle emikahle. Ngacela inamba yakhe, ngase ngimfonela ke sathi nje ukuxoxa, akuphelanga zinsuku ezingakanani wangiqoma. Ngase ngicela ke ukumbona ngeviki elilandelayo, khona sizokwazi ukuthi sixoxe sazane kangcono. Sahlela ke ukuthi sizohlangana e-restaurant thizeni. Nangempela ke sahlangana kwabamnandi. Cha wayenesizotha lo sisi. Iyona ke into eyangiheha kuye nangendlela ayegqoka ngayo. Wavele nje wayithatha inhliziyo yami. Ngeviki ke elilandelayo ngabhuka ihotela saya khona. Kwafike kwabamnandi nakhona futhi salalana. Okwangixaka ke ukuthi asilisebenzisanga ijazi likamkhwenyana futhi akekho owakhuza omunye. Kuthe emva kwezinyanga eziyi-3 sithandana, ngase ngicela ukwazi abakubo ngoba wayenakho konke nje engikudingayo kumuntu wesifazane. Nangempela ke ngayithola i-date, ngathatha omalume sashona khona. Safike sacela ke ukuphungula amalobolo. Ngebhadi ke ekhaya kubo kwase kusele ubhuti wakhe nje kuphela ngoba wathi abanye bashona bonke engozini yemoto. Ubhuti wakhe ke wasiphatha kahle kakhulu. Sase sicela ke enye i-date yokuzoqedela amalobolo silethe nezibizo. Ngangifuna nje izinto zisheshe. Kuthe emva kweviki ngathola imeseji evela kusithandwa sami sengitshela ukuthi akangenanga kuma-period. Ngahamba ke ngaya e-pharmacy ngayothenga i-pregnancy test ngoba iyona nje into yokuqala eyafika emqondweni wami. Ngamhambisela yona ke wafike wayenza sathola ukuthi ukhulelwe. Ngajabula kakhulu. Ngamqinisekisa umfazi wami ukuthi konke kuzohamba kahle, ngizobe ngikhona angiyindawo. Umkami ke wayethandiswa izinto ezimnandi. Ngangikuqinisekisa ke ukuthi uyakuthola konke akudingayo. Bekuthi moso kwesinye isikhathi angifonele ebusuku athi ucela ama-wings. Ngangivuka ngiyowathenga ku-drive-thru ngimhambisele. Umkami ke wayengakahlali nami ngenxa yezimo ezithize, kodwa sasichitha isikhathi esiningi ndawonye. Siqale ukuhlala ndawonye isisu sesino-7 months ngoba wayegula kakhulu. Sasingena siphuma ezibhedlela. Kuthe ngenyanga yesi-8 umkami wasikwa. Wateta ke ngomthungo ngoba ingane yayiyinkulu futhi enama-complications. Yazalwa ke ingane yayifana ngqo noma wayo futhi kwakuwesi since bekuyintombazane. Mina yangifuza ngebala nje kuphela ngoba yayimpofu kanti uma wayo uyi-dark. Impilo yethu yayimnandi nje impela siphila kahle. Kuthe emva kwe-3 months ingane izelwe, sahamba saya e-Home Affairs sayosayina. Kuthe nje emva kwalokho, umkami waqala waba nenamba nje emufonela ubusuku nemini. Kwakuthi uma ngibuza athi ubhuti wakhe. Ngithe ngisanake lokho, yaqala ingane yami yagula. Kanti igula nje kuningi okuyovela okufihliwe.
Yagula ingane ngangazi nokuthi ngithini noma ngenze njani. Ingane yayivele iquleke ingabi saphefumula kahle. Sasibona ngayo nje isivuka. Mhla iqala ukukwenza lokho, sazitshela ukuthi isishonile. Kwenzeka konke lokhu, lo muntu ofonela umkami akayekile. Ufona ekuseni, emini, ebusuku. Lapho uma bekhuluma, uyabona nje ukuthi abantu ekukade bazana. One day ngathatha le namba ngayifonela, yabanjwa umuntu wesilisa. Ngambuza-ke ukuthi uhlanganisani nomkami. Wavele wathi hayibo Sibali, ngoba imina esho igama likabhuti wakhe vele unkosikazi. Wathi cha Sibali, inamba yami enye le. Ngoba vele nganginayo inamba yakhe, kodwa le ekafonela ngayo umkami nginganayo. Sathi nje ukuxoxa kancane noSibali, ngase ngiluvala ucingo. Ngabona-ke ukuthi sonke lesikhathi ngizixaka ngento engekho. Kuthe ngolunye usuku, ngavuka nephupho. Ngaphupha ingane yami ihujwa yizinkomo egcekeni. Ngavuka ngashayela ubaba wami ucingo, ngamxoxela ngale phupho. Ubaba wathi kungenzeka ingane ibangwa izidalwa, yingakho ihujwa izinkomo. Wayesethi ubaba, ngiboke ngizame ukuyobona abantu bamanga, ngizwe ukuthi bona bathini. Kanti vele-ke, ingane ngoba igula, akukaze kungifikele emqondweni wami ukuthi ngiyohlola ngesintu. Angipholisanga maseko-ke, ngakusasa ngavukela khona kumuntu ohlolayo. Ngafike ngachaza udaba lwami, ngasho ukuthi ngize ngengane yami iyagula. Wathi nje kimi loya baba, ingane yami idinga usiko, futhi uma singayenzeli angeke iphile isikhathi eside. Kwathi ntambama ngafonela ubaba, ngamazisa ukuthi ngihambe njani. Wathi nje ubaba, kithi alukho usiko esilenzayo. Wathi nje yena selokhu waqala ukuba nezingane, akaze enze lutho. Ekhaya-ke besiyi-6, abafana abayi-4 namantombazane ayi-2. Futhi sonke besiphila impilo engcono. Abasebenzayo bebasebenza kahle, nabafundayo futhi baphasa kahle. Akekho nje ebekungathi izinto azimhambeli kahle, udinga usiko. Ngithe-ke mangiqeda ukukhuluma nobaba, ngase ngiyamazisa umkami ukuthi ngibuya ukuyohlola. Ngithole ukuthi ingane idinga ukwenzelwa usiko, futhi uma singayenzeli angeke iphile isikhathi eside. Ngambona umkami engahlaliseki, kungathi khona okumshisayo. Wase ethatha ucingo, wathi ufuna ukufonela ubhuti wakhe amxoxele lolu daba. Kuthe ngakusasa ngisemsebenzini, ngathola i-call evela kumkami. Wathi kunento akafisa ukungitshela yona, kuyaphuthuma. Nangempela-ke, ngaphuma emsebenzini, ngaqonda ngqo endlini. Ngase ngijahe ukuzwa phela ukuthi yini le umkami akafuna ukungitshela yona. Ngithe ngifika endlini, ngangafici muntu. Ngafona lutho, amafoni awabanjwa. Ngafonela ngisho ubhuti wakhe, naye wangayibambi. Ngase ngibona kungcono ngishaye imoto, ngiye khona kubo ngiyombheka. Ngithe uma ngifika kubo, ngabona imoto yomkami ipakile khona egcekeni, kodwa ekabhuti wakhe ingekho. Ngaqala ngazibuza ukuthi yini emenze ukuthi eze lana angangazisanga. Ngagogoda-ke emnyango eside isikhathi,
kodwa akekho obekavula. Laqala ikhanda lami laduma. Ngavele ngafonela umngani wami ngamxoxela ukuthi sengibhekene nenkinga la. Wangicebisa-ke umngani wami ukuthi angiye emaphoyiseni noma ngiye esibhedlela, maybe ingane iyagula. Ngashaya-ke imoto ngaqonda esibhedlela. Uma ngifika khona ngabuza-ke ukuthi ayikho yini i-patient efike nengane, ngabanika igama lomkami. Bacinga-ke ku-system ngenhlanhla bamthola. Ngathwala izandla ekhanda uma kuthiwa ingane ise-ICU igulela ukufa. Ngabuza ukuthi yini inkinga-ke kulokhu. Bathi i-oxygen ayisafiki emaphasheni. Ngaqala-ke manje ngasangana ikhanda. Ngacela ukuyibona ingane. Kwathiwa angeke ngikwazi ukuyibona. Ngabuza-ke ukuthi umkami uhlezi ngakuphi. Bangiyalela ngase ngiyakhona. Ngithe ngingena ku-lift. Ngangenisana nomunye nje umkhulu. Sabingelelana. Wabese ethi kimi, "Mfana wami, baze badlala ngawe. Inkinga une-stress nje ngento engakudingi." Ngambuza ukuthi ukhuluma ngani. Wathi nje zonke izimpendulo uyozithola kumkakho. Ngavele ngaziqhubekela nohambo lwami. Vele lo baba ungikhulumela imbudane, ngigulelwa yingane mina. Ngafika-ke kumkami, ngimfica uhlezi nobhuti wakhe bayakhala bobabili. And uyabona ukuthi kade bekhala ngoba sebaze bavuvukala amehlo. Ngafika-ke ngabingelela, ngabese ngicela umkami eceleni. Ngambuza-ke ukuthi ikhona yini into angifihlela yona. Wathi nje ayikho, yena akayena umuntu ogcina izimfihlo. Ngahlala-ke phansi nabo salinda udokotela. Ngithe ngisahleli, ngavele ngazumeka. Vele bengikhathele kade ngihamba. Ngithe ngilele ngafikelwa yiphupho. Ngibona ikhehla thizeni lingiphuca ingane. Ngisabathe ngiyalihubha lutho ukulifica. Lahamba laze layongena nengane olwandle. Ngavele ngaphaphama lapho ngimanzi nte. Bethuka-ke bangibuza ukuthi kwenzakalani. Ngavele ngathi lutho, ukuthi nje khona la ekumele ngiye khona. Ngasho ngisukuma. Ngakhumbula ukuthi kukhona ubaba osizayo ngakubo kwakhe umkami. Ngashaya-ke imoto ngiyakhona. Ngafika-ke ngakubo, ngadibana nomunye ubhuti owayekhona ngenkathi ngizolobola. Ngambingelela, ngabese ngibuza-ke ukuthi ngifuna kwababa uSibanibani, ngisho isibongo salobaba. Ubhuti lo wathi ucela ukungiphelezela ngoba ama-directions ayakhona a-complicated. Wagibela-ke lo bhuti sahamba. Wavele waqala ngokuthi uyangibongela ukuthi ngaphuma kulesigebengu engangithi ngiyasilobola. Ngathuka kwaze kwacima ngisho imoto. Ngathi uthini kimi? Wathi nje phela wena wacishe waganwa yisigebengu sentombazane. Wangilandisa-ke lo bhuti ukuthi umkami isigebengu esidala kabi. Esesibaqedile-ke abantu besilisa nale ndoda yakhe. Wathi nje ujwayele ukuyenga amadoda ngobuhle nangalesizotha sakhe. Wathi nje wonke umuntu athandana naye uvele afune ukumlobola ngokukhulu ukushesha ngoba usebenzisa umuthi onzima kabi wamadoda. Wathi nale ndoda engamlobola kuyo akusiyena umfowabo kepha indoda yakhe. Bashaya bonke-ke le heist yamalobolo.
Ngavele ngazibona ngiyisilima esiphindaphindiwe. Angibangeke ngisaqhubeka nohambo lwami. Ngavele ngabuyela khona esibhedlela ngiyofuna izimpendulo. Ngafika esibhedlela ngithukuthele ngigane unwabu. Ngafike ngambuza umkami ukuthi ubani ubaba wengane. Wathi ngoba uwena myeni wami. Ngambuza ukuthi uyini nale ndoda ahleli nayo. Wathi hawu myeni wami ngoba ubhuti wami nje lona. Ngamtshela-ke ukuthi sengiyalazi lonke iqiniso lokuthi akuyena ubhuti wakhe lo, indoda yakhe. Ngase ngiyamtshela-ke futhi ukuthi ngicela senze i-DNA test nengane. Wathi uyanqaba, ngabe ngiphuma ngiyofuna udoctor. Vele-ke sonke siyazi eMzansi kukhuluma imali. Wangenzela-ke udoctor i-DNA, abuya ama-test ngalelo langa. Asho-ke ukuthi angisiyena ubaba wengane. Ngamtshela-ke lo sisi ebengimbiza ngomkami ukuthi ngicela sihambe siye kwami ayoqoqa konke okungokwakhe aphume aphele empilweni yami. Wathi usebenzisa ukuthi sishadile ngeke ngimxoshe. Ngathi nje ngizofonela abameli bami bese ngimvulela icala le-fraud. Uyazi-ke naye ukuthi nginabameli abaseqopheleni eliphezulu. Futhi ayikho imali engeke ngikwazi ukuyikhokha ukuthi yena ayobhadla ejele. Lapho lo bhuti Mbumbulu uthule uthe du ngathi akekho. Ngabatshela-ke nokuthi imali yami engalobola ngayo ngiyayifuna. Uthe nje emva kwesikhathi silibele siphikisana ngamagama. Kwangena udoctor washo ukuthi ingane isishonile. Angifuni ukuqamba amanga yaba buhlungu inhliziyo yami ngoba phela lengane bengiyithanda. Kwaleso sibhedlela eshonele kuso beyingene nge-medical aid yami. Kodwa kwakumele ngizikhethe mina. Ngahamba-ke ngabashiya khona lapho. Ngakusasa ngaqhasha imoto yangihambisela izinto zakhe kubo. Zimbili-ke izinto ekumele uzesabe emhlabeni: uNkulunkulu kanye nomuntu wesifazane. We listen, we don't judge. We listen with no judgment. Sacela usitshele ukuthi ucabangani ngendaba ka-Anonymous osibhalele namhlanje lapha ku-comment section. Sacela ungakhohlwa ukulike, ushare, usubscribe. Ungakhohlwa ukuthi ukusubscribe it's for free, awubhadali lutho. It's for free.